Ngenibingelele ngiphinde nginamukele kubathandi bomculo masikandi kule channel ke enilethela zona ke ehamba phambili ukhuzani ke ngempela ke indoda ke esematheni kulezi insuku njengoba ke ubona nale yangane ke icula ngaye ke noma icula zona ke ingoma zakhe ke ukhuzani ke okusho ukuthi ke lengane ke isencane ke impela ke inekhono ke futhi lokucula ke futhi ke izazi zonke ke ingoma zakhe ke ukhuzani indlamlenze ke umfo wabhongose phansi le emandaba emahlathi amnyama sikunike yona ke le video yayo ke ingane ke idlala zonke ingoma zikakhuzani ke ibiza nje bukhoma ke ngezwi layo ke ingacelwa umuntu ke futhi ke ingatshelwa umuntu ukuthi thani ke isholo nje yona ke ingane ke awuyizwele ke mbukeli siyabonga lomo impayiliwa ngomlomo Dala ngishaya abafana ngoba abafana sibabhanqa noni impayiliwa ngomlomo iliwa ngamadilasi juqana somi impayiliwa ngomlomo Shumtana musudlala ngesibhamu abalala umuta uyoninsi wena wabulala umuta uyoninsi Shumtana musudlala ngesibhamu abalala umuta uyoninsi wena wabulala umuta uyoninsi Shumtana musudlala ngesibhamu wena wabulala umuta uyoninsi wena wabulala umuta uyoninsi lomo impayiliwa ngomlomo Dala ngishaya abafana ngoba abafana sibabhanqa noni impayiliwa ngomlomo iliwa ngamadilasi juqana somi impayiliwa ngomlomo Shumtana musudlala ngesibhamu abalala umuta uyoninsi wena wabulala umuta uyoninsi Shumtana musudlala ngesibhamu abalala umuta uyoninsi wena wabulala umuta uyoninsi Shumtana musudlala ngesibhamu wena wabulala umuta uyoninsi wena wabulala umuta uyoninsi